Nansamuna nangenibingelele nginamkelele channel emaswidi mina production mina igama lami ngomxolisi mfana kaDlomo ngizala phansi le enkandla emahlahla amnyama mangabe ke uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje ngenza kwethu namhlanje ke sizobuka ivideo sizodelisa ke amehlo ngomcimbi ke owenzakalayo laphana ke kwi-Union Building lapho khona kugcotshwa khona ke umnumzane Cyril Matamela Ramaphosa njengo president ke wakuleli ke lomzansi Afrika zikhona ke iqumama zikhona ke ichwichwichi bakhona ke umntakabani akekho ongekho kugcwele ke kuthepha manje ngoba ke uzobona kule video ke ezothi ke ivele njengamanje isithomeni sakho. Wethu njengoba ngikutshela nje ukuthi ke akekho ongekho ngijabulisa lowo okhona oyibonela ngawakhe amehlo ngithi nje ngijabulisa ke amehlo akhe amanye kamaqhawe ke afike ngakhona okanye afike izolo seloshona ilanga alalela ngakhona amanye ke imaye ngena namhlanje kanti ke kukhona zonke ichikuthwane ke ungayicabanga ngisho ke nomengameli bamazwe angomakhelwane amazwe afana noZimbabwe ngiyacabanga noMozambique iZambia lamazwe nje aseduze nalapha ke eMzansi Afrika omengameli bakhona benza isiqiniseko sokuthi ke bayafika ngisho ku president waseRussia imbala useyuthumelile umlayezo ebongisa ke umnumzane ke Cyril Ramaphosa ngokugcotshwa kwakhe njengomengameli kanti ke namanye amaqembu aphikisayo alapha ke eMzansi Afrika nawo ke akhona kuwo ke lomcimbi oyindumezulu kangaka kepha ke iqembu ke lomkhonto wesizwe libhalileke yona incwadi lathi alizukuhambela ke lomcimbi alizukulibhada njengoba ke likholelwa ukuthi ke indaba yeGNU into ke engekho sidalo ngicela nje ubone ukuthi ke amanye amaqhawe abakade khona njengoba ke lokhu former president umnumzane ke Thabo Mbeki. Excellencies, Majesties, distinguished guests, ladies and gentlemen, another round of applause as we welcome His Excellency Thabo Mvunyelwa Mbeki, our former President of the Republic of South Africa, and her spouse, Sizanele Mbeki. So namanje ke asangena ke amaqhawe ngaphakathi kuyothi ke mase kushaya isikhathi ke umengameli ke yobeke sekugcotshwa uzobeke sefungiswa uzofungiswa ke umnumzane ke Raymond Zondo ujaji ke Zondo yena kuzobe phethe ke intambo zokufungisa umnumzane Cyril Ramaphosa. Njengoba ke ubezwa ke behlabelela kuningi kakhulu ke kuzoshintsha ke eMzansi Afrika ngenzeka ukuthi ke iSouth Africa entsha ke lena njengoba besho ke ngehlabelelo lapho bethi ke akukho umuntu waphatha ke izwe ngayedwa ake uyibonele ukuthi ke isimo besinjani nkathi ke engena umnumzane Cyril Ramaphosa.
Mhlambe ke sesivala ke ngani zakwethu sizothi nje sifisela umnumzane Cyril Ramaphosa ukubusa okuhle eMzansi Afrika. Sengathi ke izwe ke lingaba nokuthula ngoba ke iyona nto ke ebaluleke kakhulu. Sizolokhu ke siletha zonke ezenzakalayo eMzansi Afrika. Sophinde ke futhi ke sikuvezele nodaba oluqhubekayo enguleni zokuxhumana mayelana ke nomnumzane Fikile Mbalula ehluleka ukufunda ke isifungo ke lesabasayine kanye ke neDA osekwenza ukuthi ke uANC angene enkingeni. Asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.